ngibuyele sombukeli Pastor Lobo ichaza amaphupho inamba yami isize kube imember noma ekhonibila ku channel. Ngiyafisa ukuthi kube umuntu ozongifanele kube umuntu oyimember noma okhonibila ku channel kuphela. Phela lo phela ngifuna ukukhuluma nomunye. From 9 ya 5 ntambama kuphela. From Monday to Friday awungWhatsApp. Abantu baqhubeka ngWhatsApp. Ayikho yonke video la ngikhola abantu beWhatsApp. Kundileka Mafumba uthi sawubona phaka ngicela ukubuza lapho phake mangabe kunomuntu omunca wena isitho sangasese. She was being muffed or the blow job if indoda. Okay, bamunca isitho sangasese. Numbers called 1 ngokuvela uPaulubi. So 1 ngokuvela uma nje uphuka umuntu uPaulubi uma ekukhotha noma ke ekumunca lesitho sakho sangasese lokusho ngenzeka. Umuntu ofanele ngabe uyaqaphela noma uyakhuleka ngamandla ngoba ke kunento eyisilwane manje noma isipoko esondela kuwe ezenza ukuthi umuntu owumlingani wakho manje. Number 2. Ngiyenzeka ukuthi umpupha umuntu oPaul uma ekhotha noma kumunca lesitho sangasese. Ngabe kuveza ukuthi kungenzeka uSathane uyakulinga ukuze uwele esonweni senkanuko ugcina usumfuna manje umuntu ozokwanelisa lenkanuko yokulangazelela ucansi lokukhothwa noma ke lokumunca isitho sangasese. Why? Because omunye umuntu bamenza kahle lapha mhlawumbe bayamafa or bamblowjoba endlini lo mama kamblowjob noma lo baba akaguqi ngamadolo ehlale ngenkotha adlale ngolimi lapha yana kule ntombi yakhe. Bese lo ngokukhotha kahle lapha ephupheni noma ngokunca ephupheni ebese manje yangaphandle ke manje uyofuna umuntu manje uzomkhotha noma ezomunca. Singenele inkanuko ukuthi iqale kuphi iphupheni. Kwaba seKorinte bokuqala chapter 10 verse 3 or verse 13 anifikela ngokulingwa okungenje ngokwabantu kepha uNkulunkulu uthembekile ongayikuvumba ke nilingwe ungaphezulu kwamandla enu. Jakobe 1 verse 14 kepha lo nalowo uyengwa ehuha ngezakhe izinkanuko ehungwa. Number 3. Kwesinye isikhathi ke uma uphupha umuntu uPaul ukuthi umekukhotha noma ke ekumunca isitho sangasese kungabe kuveza ukuthi uphethwe yinkanuko wena nje noma yakhumbula noma yakuthokozela lokukhothwa okanye lokumunca lesitho sangasese. Ngoba umunye umuntu uthola ukuthi kwi previous relationship yakhe noma ubudlelwano bangaphambili bebemunca lesitho sakhe sangasese besikhotha lesitho sangasese kodwa njengamanje uyalamba la ndlela akasakhothwa akasamunca uzobe sekhumbula lento sifika njengesimo sephupho kanti kuvuka ukuthi phela mina ngiyakhothwa mina ngiyamunca yabona elongo siyabuya i-reflection reflection khona lokho flashback. Yes, flashback of what had happened or what has been happening to you before la khona bona manje la ulamba khona. So Timothy wesibili chapter 2 verse 22 kepha ke balekela inkanuko zobusha ngoba seKorinte bokuqala chapter 6 verse 18 balekelani ubufebe zonke izono ezenza umuntu zingaphandle komzimba kepha wenza ubufebe wona umzimba wakhe. Yabonga lo muntu wakho ubuleni okuncane handle